engathi ngavama umusa kuvama ibusisi kama kupastor weningi itshalele kuyi-New Flick. Kodwa ke ngicabanga ukuthi igama le-New Flick ngizothanda ukuthi silishintshe uma i-New Flick ihlanganisa u-100,000 subscribers, because i-New Flick igama leli associated with i-Netflix, yabo. Abantu bahlele ukulibiza abantu baliyamanisa kakhulu ne-Netflix. So I've decided okay, sizolishintsha igama, but only if and when we reach 100,000, of which is very soon, silibize ngenye igama. So be prepared that sizolishintsha igama. Also inamba isenze kuphela uma ungumlandeli sona isinya 50 noma kuphela. Okunye kubalekile la, uma kungukuthi njengamanje umuntu odinga umuntu ozokulekelela endlini, ngabe ngokwewashini, ngabe ngogada ingane, ngogada izalukwazi, ozokulekelela ngendlela ngakulekelela ngayo, siyacela ukuthi uziveze. Kunabantu abafuna umsebenzi, so siyalekelela ukuthi mhlawumbe wena uma ukuthi unayo, thina bese ndlulisa kulabo ni-exchange inamba nikwazi ukuthi. So ngiyacela uma ukuthi unaso ispace osibonayo nosaziyo, so and kungaba khona umuntu ongasizakala kuqhasheke, please sithinте. Sibheka la uPretty Mlaba uthi amen. Ngicela ukubuza la uthi chazani ngiphupha ngiprofetha abantu abayizihlobo zami. Wena nje ufuna utshela abantu ikabhoqo, ayithi indaba yakho. Utshela abantu indaba ikabhoqo, wena nje umuntu ositshela nayo vele ikabhoqo. So number 1 ngokujwayelekile la uma uphupha ke uprofetha, sithanda ngoPaul kakhulu ukuthi utshela abantu indaba, ngoba lokho ngasho ukuthi kungenzeka wena unesiphiwo sokuprofetha abantu unesiphiwo sokuprofetha futhi uzokwazi ukwambula imfihlakalo zabantu. Ngoba seRoma 12:8 sinezipho zomusa ezahlukeneyo ngokomusa esiuphiweyo uma singesokuprofetha asiprofethe ngesilinganiso sokukholwa. 1 kwabaseKorinto bokuqala chapter 14:3, kepha oprofethayo ukhuluma kubantu kubeke ngokwakha nokududuza nokuqunga isibindi. So makube njalo. 2 kwesinye isikhathi uma uprofetha kuwuphawu oluhle uma utshela abantu indaba. Lokho ngabe kukhona ukuthi kungenzeka kunombiko owuphathiswe uNkulunkulu okumele undlulise kulabo bantu, noma ke lo mlayezo kade usho wena uphathiswe uNkulunkulu ukuze undlulise kulabo bantu labo. Amos 3:7, ngokuba inkosi uJehova yenze lutho ingayambulanga imfihlakalo yayo ezincekeni zayo abaprofeti. 3 futhi uma uphupha kuprofetha uphawu oluhle uma utshela abantu indaba. Ngabe lusho kungenzeka umisela ukuthi ubaxwayise labo bantu ngokubonisiwe ngabo. Daniel 2:28, kepha kukhona uNkulunkulu ezulwini owambula imfihlakalo, wazisile inkosi uNebukadnezar okuya kuba khona ngezinsuku ezizayo. Iphupho lakho nembono yekhanda lakho embhedeni wakho nakho. So kungenzeka uma lento kade ubatshena kuyisexwayiso, kusho ukuthi kungenzeka kufanele usendlulise kulabo bantu. Asivale kanje. 3 okay, number 4, ngokwesintu kuma uphupha uprofetha uphawu oluhle uma utshela abantu indaba. Lungabe lusho kungenzeka ithongo noma idlozi lifuna ukudlulisa lowo mbiko kulabo bantu. Futhi kungenzeka ingabe ithongo lakho elikuphathise lo mlayezo ukuze uzowundlulisa kulabo bantu lowo mlayezo loyo okade ubatshela wona batshele. Uma kodwa ubanuka ukuthi bayathakatha, usho bayathakatha-ke, ngoba kungenzeka utshela abantu ukuthi nina niyathakatha, kanti akufanele bathi bathakatha kodwa wena ubutshelwa through wena ukuthi labantu la bayathakatha. Yabo? Siyabonga. Be blessed. Siweni phansi lamatulu